Isigcawu sama-24 sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. KuseThekwini, njengoba lisanda kushona nje ilanga lakhe imibala emihle nomkhathi ogcwaliswe ngenkungu yemibala yothingo lwenkosazana. Uma uphonsa amehlo phezu kolwandle oluthule olucwathile kahle ngamanzi ahlanzekile, uqaphela amagagasi athe qwa qwa amhlophe okoboya bemvu esongana ngesinono ezoyijiba lapho osebeni kulo okuhleli uZolile ogqoke ingubo emhlophe ethe qwa nomazwakhe ofake ibhuluku elimhlophe nesikibha esibomvu. Bahleli bancikene babheke olwandle. Mntakwethu uZolile ebamba izandla zombili zikamazwakhe. Sengiyahamba ngibuyele ekhaya. Ngihamba nethemba elisha nempokophelo yempilo entsha. Ngicela ukukushiya nenhliziyo yami. Uzolile ebheka umazwi akhe emehlweni. Kulungile. Nawe thathe yami mntakwethu. Uyondle njengalokhu bewuhleli wenza kusukela ekuqaleni kwezinto. Kodwa ngaphambi kokuba uhambe Zolile, ngifisa ukuqinisekisa ngalokho. Ngiyalazi emumva lami. Ngiyayazi imvelaphi yami. Futhi ngiyaqonda ukuthi endleleni yami eya kwiphambili lami baningi engizohlangana nabo okuzoba nzima ukuba ngikwazi ukuphila ngaphandle kwabo. Kodwa ngicela ukukwethembisa ukuthi ngikuqonda kahle ukuthi balethwe ukuba benze indlela yami naleyo ndawo engisuke ngidlula kuyona ibe lula. Kungekudala basuke bezosala ngiqhubeke nohambo lwami. Mntakwethu, yini? Ukushiswa yini lokho? Zolile, kunabantu abafikayo empilweni zethu basenze sikholwe ukuthi asiyokwazi ukuphinde sikwazi ukuphila nokumelana nosuku ngaphandle kwabo. Abantu abasenza siyibone singaphelele ngaphandle kwabo. Abantu abangena empilweni zethu basinikeze izinto ezizokwenza sicabange ukuthi ziseyingxenye yempilo yethu kanti yize noma kunjalo kodwa ziyingxenye yempilo yangaleso sikhathi. Zolile, uMveli nabakithi bangithandile ngokukudlulisa ey'mweni ezingenze ngafunda ukuthi konke okwenzekayo kungokwesikhathi esidlulayo. Isikhathi esincane kakhulu kunaleso umuntu ayophumulela kusona. Ngaphambi kwalesi sigaba engikusona sempilo, ngibe nabangani esikolweni engingakaze ngicabange ukuthi ngingaphumelela ngaphandle kwabo. Abangani ebengibabona ngisho ekusaseni lami, abangani ebengiyimisele nokuthi siqhoshelane ngempumelelo yethu ekukhuleni kwabo. Abangani namhlanje Zolile abathe bangahamba kwangicacela ukuthi umuntu nomuntu unebanga lakhe. Namanje ngiyazi ukuthi kunabantu wena obabona empilweni yami ucabanga ukuthi abasayi kusuka. Ngilalele mpela. Bazosuka Zolile. Kodwa kwamanje impilo ngeke ibe ngepheleleyo uma bengekho. Bazele ukuzophelelisa impilo yami yangalesi sikhathi. Banikeze ithuba lokuba babe khona. Bazosuka badede bedlule njengoba kwenzeka nakulaba ababekhona ngaphambilini. Hamba uye ekhaya uyogijima ibanga lakho. Hamba uyozibandakanya nehlobo nabangani obadingayo kulesi sikhathi sebanga lakho. Kodwa ungancikisi okuningi kwakho kubona ngoba bayedlula. Kuphela qinisekisa ukuthi okuningi abakushiya kuwe yilokho kuphela okusala kukwenza ube ngofanelekile empilweni ekulindele phambili. Zonke izinto abayishiya kuwena ezokukulungiselela ikusasa oya kulona namhlanje. Impilo yethu Mazakhe embuke emehlweni. Impilo yethu sobabili engaphambili angithi impilo kuyo oyofika sewuyindoda elungela ukuphumula ey'ndleleni zempilo. Indoda ethanda umkayo nabantabayo. Indoda ekhathalela umuzi wayo. Indoda ezokhathazeka ngenhlalakahle yalabo abayizungezile. Indoda ezobuka emuva imamatheke ngamehlo agcwele iy'nyembezi zenjabulo nokunqoba. Itshele iy'ngane ukuthi sisazokhula nazo sikhule ngelinye ilanga. Athule uZolile emamatheka kubonakala nje ukuthi Ukude ngomcabango. Mazwakhe, ngiyalithanda leli kusasa engilibonayo. Lithandwa yimina kaKhabazela. Sesicace bha manje isithombe sekusasa esiya kulona. Mntakwethu, hamba. Hamba usithele uye kwenu. Ufike uhloniphe iy'fiso zabazali bakho, kwandiswe iy'busiso zakho ngokwanda kwey'nsuku zakho ezweni. Hamba uyoma esikhaleni, ukhulekele umndeni wakho uNkulunkulu akulungiselela wona nangalesi sikhathi odlula kusona. Cela umyeni Zolile. Cela umyeni wakho umcelele ubuqotho obuzokwakha isithombe esiphelele sikaNkulunkulu njalo uma umbona. Inhloko yomuzi ezokhuluma ilethe imiyalezo ezohlahlamelisa ikhulise abantwana bakho babe ngabaletha umehluko kulaba abahlangana nabo. Owesilisa ozohlala njalo edumisa ongabonayo ngowesifazane wakhe onguwe okhethekile. Zilungiselele ukuba ngowesifazane ngaye umyeni wakhe oyonikeza udumo kuNkulunkulu. Owesifazane owakha umuzi wakhe phezu kwedwala eliyinhlonipho nokwazisa umshado wakhe. Zolile, zilungiselele umshado omkhulu. Indumezulu eyobe ihanjelwe isivakashi esingumnini wothando, umeluleki omkhulu. Babukane emehlweni isikhathi eside engekho ofuna ukukhuluma. Emva kwesikhathi bangane bebambene bengadedelani omunye ephefumula endlebeni yomunye. Guys molweni. UMbalula esondela kubona ngesinono. Oh hey Mbalula. Umazwi wakhe exebuka kuZolile. Amehlo asebomvu klebhu. Kudala ndilapha ndingafuni uphazamisa wena. Ndifike endlini wathi uphel nize ngapha. Zolile. UMbalula ekhipha okuthile ephaketheni. Kukho into endifuna uze undiphathele yona xa seluhamba. Ndivile besithi uzogoduka kungephi. Babukana uZolile noMazwakhe. Athi angakuqaphela lokho uMbalula Mbalula aphinde akubuyisele ephaketheni. Uyazini, ndicela uze udlule phaa endlini xa seluhamba. Hayi, unganginika manje ngoba uma sengihambe ekuseni sizobe singasekho isikhathi. Yini? Yini vele leyo ufuna ngiyiphathe? Incwadi? Wafika wabona iseshelini le kwaZulu. Uzolile emabatheka. Enyanisweni nje sisi akakho umuntu onoyiqonda le. Ndim qha. But ke lugqatso noko endizimisele ukulubaleka. Ndikubaleke kude kude kube sekugqibeleni. Eshe ekhipha imvilophu evalelwe kuplastiki emnika. Uze ufike uyinike ogama lakhe lingaphandle. Mazwi akhe uMbalula ehlikihla izandla. Kuzawumele sithethathethane xa ufumana ixesha. Kukho into endiyo endoyisayo endingakwazi ukuyifihlela ngakumbi umhlobo wami onjengawe. Enyanisweni nje sisi akukho mntu unokuyiqonda le. Ndim qha. But ke lugqatso noko endizimisele ukulubaleka kude kube sekugqibeleni. Eshe ekhipha imvilophu evalelwe kuplastiki emnika. Uze ufike uyinike ogama lingaphandle. Mazwakhe uMbalula ehlikihla izandla. Kuzawumele sithethathethane xa ufumana ixesha. Kukho into endoyisayo endingakwazi ukuyifihlela ngakumbi umhlobo wami onjengawe.